Kulomkhosi abesifazane bethula enkosini imikhiqizo yokuqala eyenziwe ngesivuno sesithelo samaganu, kanti umkhiqizo omkhulu kuyona ngowotshwala obugaywa ngalesi sithelo. Lo mkhosi womthayi abaningi abawazi njengomkhosi wamaganu uyishintshile impilo zabantu. Sikhuluma sinamahhotela lapha angaphezulu kwama-30 kusukela eMfihlweni uze eMkhuze uze eJozini uze kwaMhlabelingana. Wonke amahhotela agcwele njengoba sikhuluma njengamanje. Abantu baze becela komakhelwane ngenxa yokuthi indawo zokulala ziphelile. Lo mkhosi ubambe elikhulu iqhaza eqiniseni ubuhlobo phakathi kwamazwe iNingizimu Afrika, iMozambique kanye nobukhosi baseSwatini. Lisiko liyababumba abantu ngoba lisiko libatshela abantu ukuthi abasitotitha. Lamhla iAfrika yonke nemhlaba wonke kuyagwazwana, kuyabulawana, kwentiwa yonke into lekhona. Kepha-ke bantu nabasesikweni lomunye abuka lomunye ngeluthando, abukathi wakithi lo angeke azamlimali. Lo mkhosi owaqala ngo-1998 uhlose nokuphakamisa ezokuvakasha neminotho yalamazwe omathathu. Umnyango wezokuthuthukiswa komnotho nezokuvakasha KwaZulu-Natali ngoNdasa uzovula ifemu ezolekelela abenza imikhiqizo yamaganu kuba bekwazi ukwenza imali ngalesithelo. Waqala umncane-ke lo mcimbi uhanjelwa abantu abalako 500, namhlanje sekufika abantu abalako 8,000, abantu abalako 10,000. Wonke amahhotela in the district agcwele kusuka even ko-Richards Bay ngenxa yokuthi i-tourism ya-attracteka, basizakala abantu. Mkhulu lo mcimbi wokuthi isadek yonke kiba ingxenye. Miningi imikhiqizo eyenziwa ngamaganu, kuyona kukhona-ke neyokucwala isikhumba kanye nojamu. Sezinhlobonhlobo zojamu njengamanje asisawenza iplane kodwa senza ujamu nopelepele, senza ujamu nolamula, senza ujamu nojinja, senze nje ujamu-ke oplain. Ukusebenzisa amaganu sekwenzile umehluko empilweni zethu. Esikhulekelayo nje njengamanje angithi asikwazi ukukhiphela ngaphandle. Sisenze isitifiketi sizwa u-8 sakwa health and safety. Manje sizoqedela nje kule nyanga esika-Hasap. Lokho kuzokwenza ukuthi ujamu siwufake ey'tolo siyokhiphela nasemazweni angaphandle. Isivuno sokuqala samaganu siqala maphakathi noNhlolanja size siyophela ngoNhlaba.